Hayi, ngiyasho nje. Kumbe ngicishe ifoni. Hayi, angisabe manje umabheki. Hayi, izokhopha ubuye befuna ngimphelekezele, imagine ilanga litshisa kangaka. Ilanga liyashisa. Eh, liyashisa shame. Yeah. Bashona abantu laba. Indaba Umama lo wa-actor kwenye movie. Mina nanzelela lapha phela lapha bangomama la mazi. Wesibili, isikhathi lesi kanti ngashayisile phela emsebenzini ufunani? Asabe ukhuluma into ezinje. Akulanto eqakathekileyo ukudlula Hayi wena baby God. Last time sisokuzile phansi ngibuye futhi wafona kade wanganza. Ngiyabe funa isikhathi la baby, la uyabona. Ngibisa ngathi umabhebhi. Mana, mana. Nangu ansi umabhebhi. Uyandibona ngapha ngiyazama ukuba ansa futhi phone ngapha stick. Wathi sibone. Hayi hayi hayi. Ansi umabhebhi wakho la ansi ubosman wami. Mina Kanti very problem ngokwazi. Uyabhebha. Mina kimi ka-understandeka kuboys. Wena umabhebhi. uwe ngikutshelile kahle ngathi abefuna ngimphekezele. Ukupheleze anzi umtshela ukuthi ngisabhizi. Mina ubhosi ngiyamtshela ngithi ne-girlfriend yami sibukela imuva kwenza imbi emsebenzini. Hayi vele ngeke ukuzwisise. Hawu ngiyakuzwisisa. Hayi, ngeke- Na alright, ufuna ukukhuluma nobhosi wami mani. Vele ubhosi wami ngomunye umuntu ololaka kubi. Nangu ukhuluma la Hayi nangu mana ukhuluma mina ngizoze namabhebhi. ngikhulume nobhosi wakho ngiyamazini mina. Ima wena khulu wena la uyesaba la umabhebhi. Hayi ngimsaba. Ma ansi umabhebhi Hayi na. ma akuyenzi. Mase Ubhosi mina uyamtshela uthini ubhosi wami? Hayi ubhebhi uyathi ubhebhi naye lapha yes bukela imovie. Ufuna ungixothisa umsebenzi. Angisoze ngitsho lutho ngiyazithulela. Phezu kwalokho uyademand imali every month. Uzuphuza upho-one wena ungicela imali every day sokungani ngakuqhatha. Alright, alright. Ngemali yami. Ngemali engakuthi ngemali engakunika yona ivela kubosman. Ansi mabhebhe. Vele ngumabhebhe yini yena lo? Wena ungubosman. Eh ngubosman na. Awusimazi bosman. Why asiqale Hayi asiqale ngomabhebhe ngoba. Why? Wena uyakhuluma uthini lo bosman? Ngiyaqala ngizithulele. Ngizwe ukuthi ngubosman. Ethi bese nginguluzela. Hayi. Ubhosi wami Wena uthwele amanzi. Ngithi ngimtshele Amanzi. alright. Uzwe ukuthi uthini. Hayi, ngizama-answer singaqeda la. Akulafone. Sengihamba ngikhaya, Akulafone. Ngicela lokuhamba ngikhaya. Ngicela lokuya ngikhaya. Khathesi, Eh. alright, ufuna imali yokuya ngina. Ngifuna ukuya ngikhaya. Eh, Ngeke mina ngimelane la khona khona. Hamba hamba. Eh, ugeze mana wakho. Hamba ugeze wakho. Isale lo Eh, prayer. mana ngimfonele vele. Kanti ihule lako Josephina lelidinga la. Sawubona. Hayi, kodwa mama mina sengikhulile. Ukhule emzini wami. Emzini wami khona bakhule khona.